I don't know how you change, I don't know, I don't know. No, you to promise, yes, I tell you, I don't fuck. It's like Ngena, ngena. Hey baba. Yini mfethu? Shubile mfethu. Yini? Shubile. Khuluma yini kwenzakalani? Enzibuye. Yini? Ya. Kodwa kungifonela manje. Uthi asihlangane ethathe. Into yanini leyo mfethu? Into yanini? Manje ngoba ngiza la kuwe ngithi ngizokutshela yona leyo nto leyo. Ifunani le nja legazi mfethu? Ifunani? Obvious mfethu. Shit. Qhinga, iza neqhinga baba, iza neqhinga. Lithini iplan? Anginalo iplan mfethu, anginalo ku-blank ku-blank. Mfethu asibhorise le nja le. Ini? Sibhorise le nja le. Hayi baba, hayi baba. Mamela, mamela. Hayi. Angifuni nakizwa leyo. Ima bhe unalo elinye iqhinga wena. Ngoba if asibhorise le nja le izoqala yona ibhorise thina thina singakayibhorisi. Hayi baba, izandla zami zibe negazi. Usesaba izandla ezinegazi manje wena. Ngabona. Nganjani simtshela ukuthi imali yathathwa bohata? Angazi kodwa mfethu Ngathi uza nephuzu ke manje. Bheka, lo mjida lo wabaleka lapha esimini. Akazi nanokuthi inyuku kwakuyimalini ngaleso sikhathi leso. So kumele asibhaye masithi abohata. Okutsho konke kuzomele le pholisa lesi lithole. Simphoqe ukuthi nivume uma nihlangana naye. Nanso-ke. Suyibambile-ke manje. Kodwa kwamanje asambe siyomuza ukuthi uthini uma ngabe khona into aphezu kwayo soze ukuthi khona into aphezu. Bese siyafika sithini kuye? Avula somtshela sona lesi story sabohata phela. What if uyalifonela leli hata? Anibize thina singakaniboni. Kuzomele ukuthi masisuka kuye simake sure ukuthi siyathola le hata fast. Ya. Dile nayo. Awenze fast sethu ugqoke lapho sivaye siyobona lo mjida. Alright. Ngiyokuthola pha manje wena. Ngizokufonela. Eish. Alright, mfethu, alright, sure. To my aunt, to my mama party, she still long see you pray. Promise never fake, promise never fake. You my everything, you my right or die. Tears rolling down as I'm watching you drift away. Damn, baby, damn, sure, but you hear the same. Oh, stay with me, please. Stay with me. My best interest, steady lies. I don't know how you change, I don't know, I don't know. No empty promises, I tell you I don't fuck. It's like a kind of crazy, but you a miracle. Just leave it go, if it's not a one alone. My best interest, steady lights on you. In everything that you have been through. It's been a long journey, I try to reach you. Baby, let's play cool. My best Baba Nkosi, Baba Mninimandla, Mezulu umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu Jehova usemazulwini. Ngiyakhuleka Baba na inceku yakho Jehova. uNkulunkulu mkhanyisele Nkosi, njengoba ezile lapha Nkosi engathi angaluthola usizo. Mesiyo ingcwele. Ayi! Hosana, uNkulunkulu onamandla, Mezulu nomdali wezulu nomhlaba. Nkosi Jehova, na umntana wakho Baba, khanyisa Nkosi. Mezulu nomdali wezulu nomhlaba. Eish. Hey. Khona man. Ay. Ay. Eish. Awu Nkosi yami uNkulunkulu olungileyo bhuti. Hawu. Hey umoya ungifundisa okunye lapha mfowethu. Mfundisa okunye mina. Kwenzakalani kanti? Kwenzakalani? Mina ngabuza kanti kwenzakalani? Lungile ke bhuti, khona umoya okulandelayo. Hayi! Khona ithunzi man. Thunzi, khona ithunzi elikulandelayo, ithunzi lokufa. Thunzi lokubulala. Hayi. Chithekile igazi. Kwenzakalani? Hamba njani? Hayi, hlala phezu kodaba. Ukhuluma ngani? Hey. Khona umuntu lapha. Khona isenzo. Uyakhala man, khona umfo okhalayo lapha, khona ubhuti okhalayo. Kwenzakaleni? Ngibona lokho ezula lo muntu ezula ethi lapho eniyohlangana khona. Lapho eniyohlangana khona. Kuyoqhuphuka udaka lubheke phezulu. Kwenzakalani? Khuluma. Khuluma. Khona into e-wrong lapha mani. Khona indoda mani. Umfanyana nje onomzimba omncane omude nyana nje umnyama kwebala. Kwenzakalani? Hayi. Ayikho lento. Hayi, Nkosi. Nkosi. Ayikho lento leyo oyikhuluma le ayikho. Hey angazi uNkulunkulu ungifundisani. Ikhona imisebenzi obumnyama engihamba ngibona niyenza ukukhona ukungcola okungalungile mfana wami. Usasisase sonke. Khuluma mama ngilale. Mangilokho ngikhuleka njalo. Ngibona ubuphixiphixi, ngibona iqiniso elingabanga khona ekuhambeni kwenu nekwenzeni kwenu izinto. Ngabe kukhona mhlambe okufikayo emqondweni wakho ngalokhu kukhala engikuzwayo kwalo muntu wesilisa omude nje so umnyama nje ngokwebala. Kukhona nje ukutholayo. Uma umfanisa mama ngani ngiyamthola umuntu Oh, okhuluma. Nkosi yamakhosi uNkulunkulu olungileyo Jehova Somandla. Yo, angazi libangani, mhlawumbe libanga umuntu wesifazane. Hayi. Ngibona uma ngathi Hayi. umuntu wesifazane nje libangani. Oh, mama umthandazo ayikho lento oyikhulumayo. Ambanga sibanga intombi la. Kula ntombi esibangayo la. Lalela ke bhuti, lalela mfana wami, ngizama ukusiza wena. Ngizama ukusiza wena. Ngiyakhuleka lapha. Ngizama ukusiza wena ukuthi uphume kule nkinga okuyona ngoba isiphetho saleyo nto angeke usithande. Ngeke usithande. Tshintsha nje ukwenza kwakho kusemanje ngoba impilo yakho ngiyibona ihamba iphela. Hayi. Mntanami, izandla zakho ziligazi. Hayi. Zinegazi Hayi, izandla zakho hayi, zingcolile. Hayi. Zingcolile izandla zakho Ayikho mntanami. le- Hayi, Nkosi uNkulunkulu onomusa menzini nomdali wezulu nomhlaba hawukela nangumntana kobaba. Hayi, uNkulunkulu onomusa Jehova. Menzi nomdali wezulu nomhlaba baba. Ngiyavuma makhosi. Nceku yakho Nkosi, ngiyakhuleka phambi kobuso bakho Jehova nanka amanzi. Wakhulekela ingane yakho Jehova menzi nomdali wezulu nomhlaba mfundisi. Ngiyavuma makhosi. Kulungile. Ngiyavuma mama umthandazo. Kulungile mntanami. Sokhuleka sikhulekile nawe nanka amanzi omthandazo uzogeza ngawo eyintatha. Geza ngawo nje mhlambe ngawo kuze kube insuku ezintathu. Yebo. Ubona uhamba Yebo. ungathi kuyadeda lesi simo engisibonayo sikulandelayo. Yebo mama. Lilo ngacimi, khuzi, khuzi, lilo ngacimi, wash. Lilo ngacimi, khuzi, khuzi, lilo ngacimi, wash. Lilo ngacimi, khuzi, khuzi, lilo ngacimi, wash. Lilo ngacimi, khuzi, khuzi, lilo ngacimi. Yebo, mntaka baba. Ah, ngiyaphila daddy. Hayi, sibuye kahle kakhulu, sibuye kahle kakhulu. Yeah, basawadla nhlamvana. Ah, akusekho nto engingayisabela njengamanje, yonke into nje ngathi isothele mntaka baba. Hey, yini ngivuse ubuthongweni bengifile nya nya. Okay, dadewethu ngiyabonga kakhulu. Sobe sikhuluma. Eish. Sizokusile yo. Kazoba bo 5 ekuseni. Ah, sidrobho sami ngikhumbulela lana khehla. Watching sky is turning dark. Miss your calls, I miss your smile. Miss my chance, I lost my world. Don't let our love slip away. You drive me crazy, I broke your heart. Never thought I'll miss you again. You promised not to leave me, but you change your mind, just walk away. You keep on pushing, keep on trying, even though I know you ain't coming. Wahlala wode, ngabe konke kuhamba kahle? Ya, ukuhamba kahle. Inqa nje ake ngithi ngisafuna ukubhekana lami kuphela uqobo. Awu, ubuhle obungaka, Nkosi yami, ngabufihlephi? Abufihlakele lapho kungekho kungcola khona, endaweni efana naseGomora so. Ngempela, uchuku olungaka kodwa, bhuti wami ke. Manje igama lakho ubani? Uthe ulihle. Oh, lihle, lalela ke. Ube nobusuku obuhle ne. Into eyenzeka lapha ukuthi kunesifunguvungu esisaya la and angifuni ukuthi ukuthole sowuchaphazelekile kule nto. Into ongayenza nje, ngicela ucinezele inombolo zakho la. Ngizokhuluma nawe. Okay ke. Ya. Bye. Sharp. Hambe kahle. Sale kahle. Watching sky is turning dark. Miss your calls, I miss your smile. Miss my chance, I lost my world. Don't let our love slip away. You drive me crazy, I broke your heart. Never thought I'll miss you again. You promised not to leave me, but you change your mind, just walk away. You keep on pushing, keep on trying, even though I know you ain't coming. Sky is falling down my feet. Wish you could be with me now. Hola, hola, hola. Long time no see, Matita. Angempela. Ngivile. So uhlala odabeni ke, ndoda. Uvelaphi vele? Madoda, mina ngi-expect ukuthi malifika lingiphathele ibhegi lemali. But ngiyamangala nje maliqhamuka lingisa izandla. Hey, uyangidida-ke mina manje. Hayibo. Lididwa yini, madoda? Ngenkathi ngibaleka la mina ngisiya emakhaya, besingashayanga iscore, iphi leyo mali? Bethi leyo mali leyo kwathina sagcina singayidlanga. Yathathwa bohata, bohata basilanda baze basithola bayithatha. Lesiqiniso esinganani salento oyikhulumayo? Nawe mihla usakhuluma, mfethu. Suphenduka isimumu wena, sowudla umuthi manje. Ya, kuyacaca ke lento ekutshela yona into ephilayo. Lo muntu ngihlezi nginaye 24/7 and nawe kudala sihuzukana, angeke aze akutshele into engekho. So kubalulekile ukuthi umkhole lento akutshela yona. Hayi, kungasenani-ke, madoda. Nampa utshwala luzibusisa, ngiyahamba mina manje.